Okwami-ke ngisaba nokukukhuluma, kwenza ngihluleke ukuhlukanisa ukufa nokuphila. Noma kukhanya ngisuke ngisesinyameni, ngisinda noma ngingathele yebo kulukhuni umqansa. Ngibona imihla yokuphila kwami yaphambili ihlehla nyovane njengomgqigqo. Ngizwa isisindo sesithunzi sami sileka umzimba wami ekukhanyeni. Noma ngithi ngifihla ubumina siqhamuka sesimnyama sihamba nami ekukhanyeni. Nokho-ke seliyozilahla kunina. Ngibona ukukhanya kuphelelwa ngamandla ngalena kokushona kwelanga. Lanqaphaza izandla ithemba lala laphethe ukuthi kungasa liphume empumalanga. Ngaphambi kwalokho esinyameni like lakhala kabuhlungu ikhono lami. Lithi lingake lidedelwe likhonye ngobugogo bamandla bobulona uqobo. Lithi kaliphefumula umntwana uma engakhali lifele embelekweni loba mbhali. Kwaphuma izwi liqanduluka esinyameni lathi ukukhanya kusazoke kube indlala ezweni masidlala ngabantu ekuphileni. Ekabani lenhliziyo ebhibhi izilonda engenamlomo oyikhulumelayo. Inzondo isazoke izalwe kabusha ngenhloso yokuvikela uthando. Wakhexa umzali wabamba ongezansi esamangele efuna ukubuze bakazubala. Wathi ngitshele gazi kwenzeka kanjani umbatha izingubo zikamufi umufi esaphila. Wakhwixa imikhono wakhala umzali ethwele izandla ekhanda. Wathi ngimbangela umunyu ngimkhumbuza ukufa okusendleleni kunoma ubani. Wathi noma ekubona ukukhanya ezinhlamvini zami ehlami wathi ukubonela livinde ngenxa yethunzi lobumnyama elingigubuzele. Singazelele laphinde labhilita izwe esinyameni lathi nokho ufile ehlala ethembeni ngoba ukuphila kusendleleni. Ungabusayibala imizamo yakhe ekhendlelwa amacebo okufenyisa iphose esijwini sehlathi elimnyama. Wayesememeza kakhulu umzala wathi wena osesinyameni phumele eshashalazini ekukhanyeni. Waphendukela kimi esinyameni wathi mzala wami izufela esinyameni ulwela ukukhanya kwethemba lokuphila. Wazimbambatha isifuba waphaphatha izandla wathi uyazidla ngami. Nebala ngiwuzwile umsindo wokuduma kwewule kuqhuma ihlombe ngavukela ethembeni. Wathi vuka mzala bamba isandla sami umelele siye ekukhanyeni. Ngavuka ngamlandela inkonjane kaMwelase.